umuntu ongangami usuke aphila ngomsaka kaNkulunkulu. Abafundi iBhayibheli bayazi lapha ehlabaleni kaDavid ukuthi uDavid uthi umuntu ozele umfazi nqiyela 70 kuphela eminyaka kuphila. Le ngaphezulu kweleyo sesuyimibhanso nje yasezulwini ibonus le ngidlayo ke namanje. Ake bakithi usekhulumeleke uShenge uthi yena uphila kuyibhansela Shenge sokwalisa mnyama nangqengelele phungashe sondiya mnandi ngamundi wena ondliwa izindlovukazi zamlobolele nezinyawo zimahele namhlanje ke bakithi usuku olukhulu lokuzalwa kwenqalabutho umntwana uMangosuthu Buthelezi. He was born ngo-1928 ngo-August 27. Namhlanje uhlanganisa iminyaka eyisishiyagalolunye nane 94 ngolimi lwasemzini. Umntwana uMangosuthu uzalwa uPrincess guys uzalwa uPrincess Magogo noma umntwana uMagogo kaDinizulu. His mother was the daughter of King Dinizulu and granddaughter of King Cetshwayo. That how he is related nobukhosi bakwaZulu. Umntwana ke wayishade nomama uthandekile uMamzila who passed away ngo-2019. uShenge wayeneminyaka ewu91 ngaleso sikhathi akangabe saganwa ke emva kwalokho. Uyayathi ke uShenge yena usephila kwibhansela ngoba usedlule eminyakeni ewu70. He is a blessing to the nation ikakhulukazi kwisizwe samaZulu. Uwumlando nesazemlando nenqolobane yamasiko esizwe samaZulu. uShenge ke uthola unconyo kakhulu the way he supported isizwe sibusayo uMisizulu kaZuluthini ukube bengasiye bakithi ngabe namanje asikabi nasisilo ngenxa yombango nokungaboni ngasolinyo okukhona endlunkulu yakwaZulu. Simfisela konke okuhle inkosi siphilisele yena. Happy birthday sokwaliswa. That's all I have for today. Do leave your comment guys below and let's celebrate uShenge ngosuku lakhe olukhulu. Ngiyabonga ba. Ezo